Awu, ushise ibili. Ayikho itoni namanga. Ulele. Ngithe uma ngimshiya wathi yabona mntana. Bashathi ukukhanda wona. Okay, this is MAC concealer, not just any. This is What are MAC. you using? Estee Lauder base. Yes. I don't go low. No, because we're gonna have a problem. Kamruta noba isibo. Mhlongo. Oh. Noma ujeke we-cocktail ke benithele ujeke we-cocktail. Hayi they try you. Ngiyaphoza manje. Anifuni ngibe yimadleni bashuthi. Yaza ngisithola. Yebo. Okay, mina ku akhe kancane bese ass. That's all. Yes. Kancane. Lahle ifoni leyo. Hi guys. All right. I'm Taboo. Msane, soon to be Mulindo. Just joking. Okay, so what I'm basically doing right now, I'm putting concealer here under the bag so that she's a bit lighter under the bags of, you know, if you haven't had peaceful sleep, this normally helps because it's gonna bring you to life. Because, please look up. Because normally this part of the face is the one that shows if you're tired or you have rested enough. So what basically I'm doing, I'm baking her. This is called bake. She looks, I don't know how to... Fresh. Yeah, if that's the correct word you can use it. And the brighter, you know, ukuthi umuntu usuke empofu sometimes but akabonakali. Normally the reason I'm using the lighter concealer, it's because I need to bring the brighter side of the Of i-weather. Ngeke yini kuze ku-affect? Not really, because I'm using I'm using Estee Lauder, of which it's recommended as the best foundation on earth because it normally covers everything and it doesn't allow heat to give problem on your skin. Okay. Usuku kade seliplana mama. Uzizwa kanjani nje namhlanje? Sam, kanye nje ngishelwe yizi. Angikwazi nje ukukhuluma. Angani ukuthi uzocula kanjani. Kodwa ngiyabingelela. Ngizizwa ngijabule nje kakhulu. Ukuthi lize ngafika ekugcineni ngaphumelela. Ngiyaxolisa. Okay. Lolu suku nje lize libe impumelelo kanjena. Oh, ngiqale ngibonge nje. Ngizoqala ngomyeni wami, ngiqale ngibonge yena. Is he your husband? Yeah. Are you for real? Kahle. Ngiqale ngibonge nje uThami wakwaKhumalo. Ngothanda ngiphe lona. Waze ukafika lesi sikhathi sanamhlanje, usuku lanamhlanje. Ngiyabonga, ngibonga nomndeni wakaKhumalo. Ngibabonga bonke. Ngiyabathanda futhi. Ebese ngize emndenini wasekhaya komama kwaXaba. Ekhaya bomama. And attention. Ngibonga ugogo ongikhulisile. Eyi Nkosi yami, angazi ngingathini ngaye, angazi ngampela. Kodwa nje ungikhulise ngimncane, umama angishiya ngoba sengize ngimngaka. Ngibonga noma bami, omamkhulu, omamncane, omalume, bonke nje abangikhulisile nabenze lo mcimbi waze wayimpumelelo. Ngiyabonga kakhulu. Ma, ungangibuza imibuzo eminingi kangaka. Khululeka wena, ngishade nawe nje, sazokubuza impela nje. Therapy hers, girl. Ngilindele nje okuhle kodwa nokuthi abantu beyiphathe kahle, sihloniphane sonke nje, kube mnandi nje. Lokho engikulindele. Alami nguNonhle wakaMasango. UNonto umcimbi, she's my cousin. So today sizo celebrate umcimbi wakhe, uyemuliswa, emuliswa ugogo wakhe, aphinde futhi umkhwenyana alethe izibizo. Mina angishodi mina. Izola ikwazanga ukuphuma yonke. Kodwa bengisho into. Malume. Uyajabula, uyajabula, uyajabula mayeso nasenza njena. Uyajabula, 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 uyajabula mayeso nasenza njena. Jabula nasenza njena. Jabula, uyajabula, uyajabula. Uyajabula,